Sawubona nesi. Sawubona bhuti wami unjani? Lijani nesi? Siyaphila. Eya ngibuthakathaka. Ngiyabona usunesikhathi esingakanani ukhwehlela amasonto amabili awakapheli. Ngithi asephelile nesi kodwa bekule ngithi umkhuhlane nje into edlulayo. Inhliziyo yona ivulekile. Akudleki kahle bengicanga ukuthi ke ilophuze engiliphuzayo olidakayo ukuthi kanti mhlambe yilona lelo ngiphazamisayo. Sinjani isifuba kodwa ukumincane? Simincene ndisibhlungu sister. Okay ke bhuti wami kufanele uze emtholampilo uzo-checkwa i-TB ubhekisise ukuthi awunayo yini ukuze mayitholakala uthole ukulapheka. Thina bezempilo silwa nebubha sifuna ukuthi abantu baphile. Akubhlungu kodwa kulento ekuthestwa ngayo. Hayi akubhlungu kwakona nje kuthatha isikhwehlela nje esambe siyosichecka lapha elebhu bese siyabuya ke nemphumela. Uma i-TB itholakele siyakuqalisa kumahhala akukhokhwa. Yebo kodwa ke kuthatha isikhathi esingakanani ukuyidla. Mengabe une-TB yesifuba uzowadla amasonto izinyanga eziyisithupha. Awuwayeka amaphilisi adliwa zonke izinsuku uze uqede izinyanga eziyisithupha. Yebo bhuti wami. Ngiyabonga kakhulu kusho ukuthi sekunethemba ke. Hayi ke usungaqala ke ungihloleke sister ukuze nami ngibe ngcono phela kulokugula okungapheli ngizibona ngincipha nje ngingazi ukuthi yini kanti kusho ukuthi ngenzeka ukuthi ezinye zezimpawu ze-TB. i-TB yalapheka halala i-TB yalapheka i-TB yalapheka halala i-TB yalapheka halala i-TB yalapheka i-TB yalapheka halala i-TB yalapheka